Siyabingelela emakhaya, sanibonani bazalwane. Nikhuluma noThandazo Mtungwa Mlazi, eJohannesburg, eGoli, eSoweto. Ya. Sizokhuluma ngomthombongala-ke namhlanje. Uyini umthombongala? Yini umsebenzi wawo? Usiza kuphi? Yini ubungozi bawo? Right. Ngisakhuluma-ke nabathandazi abangakabhobokelwa umoya. Bayabhaquza, benza konke, bayehla, benyuke emahlane, bayakhuleka, bathi hayi, ngathi ayikho lento. Unini ngithandaza? Nasi-ke sinye isiwasho phezu kwalezi sake sakhuluma ngazo last year. Now-ke umthombongala. It's good for you. Wena usafuna ukuhamba umoya, wena usafuna ukubhoboka isithunywa. Ukuthi nje mawuya ezitoro zamandiya la kuthengiswa khona iwasho, la sithenga khona yonke le bhizi yethu, awukho. Uvame ukuthi wenziwe abantu. Yabona mhlambe abantu laba benza imbiza bayawazi umthombongala, ungawuthola-ke nalapho. Sitheke uyini-ke umsebenzi wawo? Uvula umoya. Yabona makuthiwa wena unesithunywa sithulile, hayi umthombongala uhluleki. Mhlambe kuningi okuzamile wahluleka kuko, kodwa umthombongala ngeke. Ayikhiphi inombolo. Usebenzisa kanjani-ke ukuze kubhoboke? Futhi-ke nalaba asebevele bebhobokelwe umoya, sebebona, sebekwazi ukukhuluma ukuthi wathi umoya, bayaqhubeka nabo bewusebenzise. Awuyeki. So long as usathandaza, fanele ukuthi uhlale unawo. Hlale wenza ama-treatment ngawo. Anjani-ke ama-treatment? Ngikhuluma ngama-treatment ukuthi uyaphalaza ngawo, uyachatha ngawo, uyafutha ngawo, ebangeni lokuvula umoya. Kodwa-ke la ekusebenziseni awutheli kakhulu uma uzophalaza. Iba nebhakede lakho noma ngabe u5 liter noma u7 liter noma u10 liter kuya ngomuntu. And then bese uthatha iglass, uthela amanzi afudumele lapho. Uthela kancane. Mangithi nje ibhakede le5 liter, ungathela izivalo zayo i2 liter ye-cold drink. Mhlawumbe ungathela izivalo zibe u3 noma 4 izivalo. Kusho ukuthi mawuthela uyasaba. Awubi nje nenkululeko ukuthi uzothi uhulukuhlu bese uyaphalaza. Awenzi kanjalo. Kala isivalo lesi se-cold drink, mhlambe uthi 1 2 3 bese ubeka ibhakede lakho le ice cream le5 liter. Amanzi afudumele. Amanzi esiphalaza ngawo bathandazi masingajwayeli ukuthi abe amanzi ashisayo. Awabande noma afudumale lokho okungathi apholile. Okay. Uthatha-ke le glass, ushayela ekhanda lonke, uyaliphuza. Same time mawuqeda, ukhala amanzi esithi aku5 liter bhakede, noma mhlambe wena ufuna ukwenza u7 liter noma ufuna ukwenza u10 liter, I don't know. Ubese-ke uyaphuza, ugcwalisa isisu, uyaphalaza. Mangikhuluma ngama-measurements, uma ungameji uzoyenza i-mistake uthele kakhulu. Uzolimala umphimbo. Uzoba nomphimbo obuhlungu. So nje you become very careful mawusebenzisa umthombongala. Nalana-ke ekuchatheni, u1 liter webhakede wanele for ukuchatha. Nakhona uyakala, awutheli kakhulu.
uyakala kodwa uthi-ke ekuchatheni uthi ukuba strong nyana compared to ekuphalazeni. Uthele ebhakedeni la awenzi into efana nale time uphalaza. Uyawuthela la ebhakedeni ulibele ukala mhlawumbe uthi hayi 1 2 3 4 izivalo 5 sengazathi uba orange ngoba ikhala yawo u-orange ingathi uba orange kakhulu bese uyayeka. Uyazi-ke kushona ephansweni uzozamazamisa. Chatha, khipha wena mibhulelo, khipha wena zichitho, ukhipha bonke ubumnyama obuhlezi emzimbeni wakho. Uyachatha-ke. Yabona uma usuwenze njalo, hayi iyehla inomboro. Mase kuyisikhathi sokudubula umoya, iyehla inomboro. Uyafutha futhi nangawo. Nasekufutheni awufaki kakhulu bantwana basekhaya. Funa kuzwakale ukuthi uma uzofaka strong nasekufutheni uzokuxhopha emehlweni. Angithi nizwile ukuthi ngithe ubungozi bakhona bukhona uma ufaka kakhulu isikali uzogula. Uyaphalaza phela lento ingena ngaphakathi bese sogcina unomzimba obuhlungu uma ngaluthi kwenza njani kanti wena ufaka imeasurement enkulu. So ekufutheni isikali sakhona siba sincane silingane nesokuphalaza. Ekuchatheni uthi ukuthi kuba strong nyanyana. Ubese uyachatha. Hayi-ke lapho ingilosi igezekile Nkosi yami. Hayi-ke lapho-ke udubula inomboro-ke lapho. Iyaphuma inomboro, ungasabi ukhipha inomboro. Ngesinye isikhathi ukuzimangalela ukuthi ngase ngidubula kangaka inomboro kanti ukhohliwe ukuthi wasebenzisa umthombo wenkala kule viki. Mayingapheli-ke inyanga bathandazi ningazange nenze ama-treatment ngoba ngiyabazi abathandazi ekuvilapheni bayavilapha abanye. Treatment, uhlala ku-treatment mawufuna lesithunywa sakho sihlale si-wake up. Nawe you become wake up, ube active. Uyaphalaza wenza yonke le busy esayibala. Ubese-ke namhlanje size nekhambi lomthombo nkala. Agcini-ke lapho-ke umthombo nkala usetshenziswa nabantu abangenawo umoya wokusebenza abantu noma umoya wokudlulela abantu umoya. Ngikhulunyiswa ukuthi wonke umuntu unomoya phela. Sewukuthi nje kuhluka la kuhluke khona kodwa sonke sinento eyodwa sinomoya. Mina mangikhuluma-ke ngomoya ngikhuluma ngabathandazi abalapha abantu abadubula inomboro abathi bona babelaphi. Faith healers. Akugcini-ke lapho nawe muntu ongasebenzi abantu uyawusebenzisa. Mawuthola nje uyawusebenzisa ngale ndlela engisho ngayo uyaklina endlini. Bhakedeni lakho lokuklina uyathela. Ukorobhe ngawo. Manihlushwa yimimoya emibi. Maningalali ebusuku uyakorobha ngawo. Ungacheli ngawo ngaphakathi kwendlu ngoba uzodaya indlu ibe orange. Qaphela ukuthi lo mthombo nkala uyadaya and once wabamba indwangu ayisaphumi ikhala yakhona. Wakuthela nje ukuthelile ayisaphumi ikhala yakhona. So you need to be very careful mawusebenzisa. So imagine-ke uma uzothi uchela endlini azoba njani amakhethenisi. Mina ngithi ukorobha ngawo phansi. Iyabaleka imimoya. Siyachela futhi nangayo ijaridi ngaphandle. Lalela-ke unempinda umthombo nkala. Ngiyazi khona abathanda impinda kodwa impinda ingcono mayiziyela yona. Kungabi huwe oyithumezelayo lapho. Kungcono mayiziyela impinda. Umthombo nkala-ke uvela uzithumezelela ungazange uzuthume. Uchele lebala ngoba lamabala ayagcwaliswa ubumnyama. Lamabala esihlala Nkosi yami. Ayagcwaliswa ubumnyama. Manje-ke uma-ke wena-ke uzochela. Uma khona oganyele lapho. Uma khona uhlala ethela izinto lapho. Uzobona nawe ziyobuyela kuyobona ulele ethi sibona mesilele. Ziyobuyela lapho. Uzokuvezela yonke into uzokudlalela imovie ulele. Ngikhuluma nomthandazi nongesiyena.
umthandazo, i-aplaya kuwo wonke umuntu lento engiyishoyo. And la ekusebenziseni abantu mabangabi namawala ekuthanini izinto yebo siyazikhuluma ngoba ziyakhulunyiswa izinto. Abantu bayaye bathukuthele kakhulu. Khona umuntu nje ongafuni ukukwatiswa. Mthandazi, wena ungeni kule department yalabantu abakwata aze akwate ngokweqile aze afuna ukubona umphefumulo womuntu uphumile. Athi manje ungibeka komunye umhlaba. Wena awungeni angithi lapho. Wena mawuchela njena la ibaleni usuzithandazelele lelo bhakede lakho lelo, noma ngabe mawuchela-ke uyakhuluma ukuthi imimoya emibi mayiphume. Musukuthi mabafe abasithumezela ngezinto. uNkulunkulu uye othathela lo decision, ngoba abantu laba noma bangaze bagange babe injani behluphe benze konke, baba kaNkulunkulu at the end of the day. Manje-ke uma ubulala umuntu uyafana nomuntu obulala uNkulunkulu. Like lasho njalo iBhayibheli lathi umuntu wakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. So wena ungeni ekuthanini abantu mabafe. Enkulumeni yakho mawusebenzisa uchela la, xosha nje imimoya wena kuphela.